Makhanya. Makhanya. Sila nje zesigodini etholeni. Sihlangene nje sonke njengoba uyibona insizwa kanje. Samabutho sisonke. Isenhlanganweni la sikhona kaMakhanya umgideli. Uphethe thina. Uphethe thina. Wasilana ke masuka la njengoba mina ngusipho mina ngingasali lapho kuMakhanya sipho. Masuka la siya kumfowethu abafowethu esibhinca nabo vele. Masuka baphansi ngala eduze kwakhona endaweni khona la etholeni. Siyakhona kubona. Ibona abafowethu abanganelwa abanganelwa wini umcimbi. Onge ukusho ukuthi ke masuka nje njengamanje sabefenye thina njengamanje sazobuyela endlini nje mbijana impela efenye ngomngomo wavele sabasefenyeni nabo abafowethu bayazi labe siyakubona ukuthi vele zeze zefenye sazokhala mina induna ngiphethe inkundla zenebele wolele indonsa phezulu lembumbulu endaweni yasesigwebeni. Yebo bandla ngila nje ngiphethe ukulonto umdedelo emakhaya aba ngidedela phezulu umngwe. Khuluma ntongo, khuluma mntongo. Njengamanje umaqaqqa usivukazi upheka uthi bulawo umngwenya nkomo. Uye lo Sibusiso kaMtolo khona la endaweni yasetholeni embumbulu. Ngawethu. Ngiphethwe inkosi Makhanya. Yebo bandla. Ngela lapha. Hayi bafowethu nje wasebeyivezile nje. Ibona bafowethu impela laba sikwimanje masuka nje la. Senhlanganweni sila siqishile. Sishona phansi. Siyokhala. Siyokhala.